Uphakeme kakhulu uyingcwele. Uhlele sihlalweni sobukhosi. Jesus. Siyakudumisa. Sibabaza amandla akho, sibabaza ubukhulu bakho. Jesus. Hallelujah. Jesus. Siyaliwe bangcwele ukuba kuqala sikhuleke lizwe. Sikhulekela abasiholayo, sizovala amehlo sonke. Sikhuleke egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha, sikhulekela izwe lethu South Africa. Sikhulekela umhlaba wonke, sikhulekela uIsrael egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Kumyalelo wakho Baba wethu oyingcwele ekseni ukuba Nkosi yamakhosi sisaqala ukudumisa kwethu, sisaqala ukukhonza kwethu, sisaqala konke esikwenzayo kulolu suku, mighty God. Siqale ngokukhuleka Baba wethu oyingcwele. Siyakhuleka ekseni egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Siyakhuleka Baba wethu oyingcwele, sikhulekela umhlaba Nkosi yamakhosi. Sikhulekela izwe Thixo wethu oyingcwele elithi izwi lakho umhlaba ngoka Jehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Siyakhuleka ekseni Baba ukuba wena Nkosi yamakhosi uhambela umhlaba Thixo wethu oyingcwele, usahlaselwe isigayigayi sika COVID-19, usahlaselwe Nkosi yamakhosi iconfusion, usahlaselwe menzo wezinto zonke, izinto eziningi ezahlukahlukene, iinterpretation yeinformation nemisinterpretation yeinformation. Kodwa wena uyavela ngaso sonke isikhathi. uJehova Sebawothi uyavela, ukhanya kwezwe. Sikhulekela ukuthi nasekuseni uvele Baba wethu oyingcwele egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Siyakhuleka Baba wethu oyingcwele, sikhulekela izwe lethu iSouth Africa esiyakheleyo menzo wezinto zonke. Sikhulekela ama province o9 uNkulunkulu namandla onke, iprovince ngayinye ngayinye noma ama statistics Father, ama province esechazwa ngama statistics ukuthi njengamanje iyona elidayo kuma cases ka COVID-19. Kodwa wethu ama statistics Father akhuluma ngomusa wakho, akhuluma ngokusihambela Baba wethu oyingcwele kuma province onke Thixo wethu oyingcwele lapho umhlaba nabenzi bokubi sebehlelile ukuthi South Africa izobhubha ngenxa ka COVID-19. Kodwa wena uyabonakala, wenza umusa, wenza ububele. Siyakhuleka Nkosi yamakhosi, sikhulekela abaholi bethu bezwe, sikhulekela umongameli wezwe, upresident wase South Africa, sikhulekela icabinet yakhe, sikhulekela ama ministers ngayinye ngayinye, ikakhulukazi uminister of health. Siyakhuleka Baba wethu oyingcwele ukuthi umuphe iwisdom, siyakhuleka menzo wezinto zonke ukuthi umuphe ubuhlakani, siyakhuleka menzo wezinto zonke ukuthi umuphe inhliziyo, siyakhuleka Baba wethu oyingcwele ukuthi umuphe ulwazi oludingakalayo ngalesikhathi. Sikhulekela amabhizinisi ase South Africa menzo wezinto zonke lapha iSouth Africa kulindelwe Nkosi yamakhosi ukuthi ingene ebubheni, ingene uNkulunkulu namandla onke esimweni esingagculisi kwezomnotho. Kodwa wena you refuse ukuthi kwenzeke lokho. Siyakhuleka ukuthi wasimamisa amabhizinisi ase South Africa Baba wethu oyingcwele egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Sikhulekela ibandla Thixo wethu oyingcwele, umakoti wewundlu umenzo wezinto zonke othe wena uyalila umoya oyingcwele ukuba azomxolisisa, azomlungisisa ngalesikhathi menzo wezinto zonke. Noma izimo zikhuluma okuhlukile, zikhuluma okunegative, kodwa ibandla limile eqinisweni eliwuKristu, liyikhuluma Nkosi yamakhosi ukuphila, likhuluma menzo wezinto zonke ithemba, likhuluma Kristu Jesu, likhuluma uNkulunkulu namandla onke, life in abundance egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Alivumeli izimo ezenzakalayo emhlabeni kube izona ezidictate ama terms, kodwa limile ibandla ngokuthi uJesu uyaphilisa, uJesu uyinkosi. Limile ibandla ngokuthi thina singabangcwele bakaNkulunkulu, sithandiwe amazulu, sivikelwe igazi lika Kristu Jesu waseNazaretha. Kuseni moya oyingcwele siyakhuleka, sikhulekela abasiholayo emabandleni menzo wezinto zonke besamile beshumayela Thixo wethu oyingcwele iqiniso othe siyakulazi
futhi liyakusikhulula. We stand with them, Father. We pray for them, mighty God, as they minister your word, Father. Let it be the word of truth, Father. Let it be the word, mighty God, eletha Nkosi yamakhosi ukuphila ezweni lethu, ezweni uNkulunkulu onamandla onke ade ohlabelelayo, ezweni Nkosi yamakhosi eli-corrupt. But Father, we trust in the men and the women obadeployile wabathuma as apostles, Father, ukuthi bazoma phambi kwebandla bakhulume Nkosi yamakhosi icebo lakho, bakhulume izwi lakho okuyilona elisiphilisayo egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Sikhulekela imindeni yethu, Father. Sikhulekela abantwana bethu, sikhulekela abazali bethu, sikhulekela izihlobo nabangane egameni likaKristu Jesu waseNazaretha ukuthi ubahambele wena, Baba wethu oyingcwele. Sikhulekela uIsrael, Baba wethu oyingcwele, uyisizwe sakhe esikhethiweyo, uyisizwe esiseduze kwenhliziyo yakho, menzo wezinto zonke. Siyamkhulekela Nkosi yamakhosi ukuba umbusise menzo wezinto zonke, ngoba uthe wena obusisa uIsrael ubusisiwe egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Bonke abamelene noIsrael, Father, siyabakhulekela menzo wezinto zonke ukuba balazi iqiniso egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Siyabonga Baba wethu ekseni, siyabonga umusa wakho, siyabonga uthando lwakho, siyabonga ukuthi wena usinikile isiqiniseko sokuthi awusoze wasishiya, usoze wasilahla. Qhubeka ume nathi menzo wezinto zonke, usifundise icebo lakho, usifundise ukugcina yonke imiyalo yakho egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Sishaye kakhulu izandla, sishayile umoya oyingcwele egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Singahlala phansi bangcwele egameni likaKristu Jesu. Amen. Ngiyabingelela ekseni umoya oyingcwele, umnikazi wenkonzo okungaye sishaywe uphawu njengebandla njengomakoti kaKristu Jesu. Amen. Simshayele kakhulu ihlombe sisambingelela ekseni. Ngibingelela abazali bethu, umpostoli ubaba uMahlaba, ngibingelele uma abasiholayo eChrist Kingdom Citizens, ngibingelele ileadership yebandla, ngibingelele bonke abazalwana abakhona ngaphakathi, obaba, omama, obhuti, osisi, intombi, insizwa, ngibingelele ne-future generations egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ngiyabingelela ngokukhethekile bonke abahola abakhona be-Fivefold Ministry okungenzeka ukuthi bazokhonza kanye nathi namhlanje egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ngibingelele bonke abathamelele nkonzo einkundleni zokuxhumana, oZoom no Facebook namhlanje kuseni egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. To my beautiful wife, a prayerful woman, uThabalisiwe Nkosi, ngiyabingelela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Zobuka nje incwadi bangcwele la, izwi likaNkulunkulu encwadini kaJohn chapter 9. Ebese siyakhuleka. Moyo ngcwele ubekile nje lencwadi kaJohn chapter 9 namhlanje ukuthi kube yiyona esikhumbuzana ngayo ngecebo likaNkulunkulu ngeimpilo zethu. Amen. Sizofunda nje amavesi abe mabili lapha kuJohn chapter 9 uverse 20 no 21, kodwa khona indaba yethu yonke ikuyo yonke le yancwadi, the whole chapter. I think it's from verse 1 to verse 41, kodwa ngenxa yesikhathi asizukuyifunda yonke. Sizofunda nje uverse 20 no verse 21 ebese siyaxoxa nje kafushane bese siyakhuleka egameni likaKristu Jesu. Amen. Ngizocela ungifundelayo angifundele uverse 20 and 21. Abazali bakhe base bephendula bethi, siyazi ukuthi lo uyindodana yethu nokuthi wazalwa eyimpumputhe. Kepha ukuthi usebona kanjani kalokhu asazi, nokuthi ngubani ovula amehlo akhe asazi. Mbuzeni yena, usekhulile, uzozikhulumela yena. Cela usikhulekele baba. Baba, egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, leli izwi lakho liphefumulelwe nguwe. Malilethe ukuphila ezimpilweni zethu, ezinhlizweni zethu. Lilethe izimpendulo embuzweni sinayo egameni kaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu bangcwele. Sifunda la encwadini
yamagospel ukuloba kukaJohn ngomunye wabafundi bakaJesu okwathi uJesu mayingasekho wabese ebhala ehlanganisa zonke izinto ayezazile ayeyibonile zenzeka phambi kwakhe. Ngiyayithanda le ethi ayeyibonile ngoba uJohn mayebhala yena ubhala ngoJesu enikeza iconfirmation ukuthi uJesu unguNkulunkulu. Akabhali inzwabethi ngoba yena uhambile noJesu wambona uJesu uzethi lapha na ku chapter 10 ku verse 30 athi mina noBaba simunye. Uyabona ukuthi ke leyo nto ibhalwa umfundi kaJesu owayekhona uJesu ehamba enza izinto phambi kwakhe embhekile. Kuthe behamba ngesinye isikhathi babona indoda eyayinamehlo eyayimpumputhe kwasekuzalweni kwayo. Wayekhona uJohn ekubona lokho. Yingakho ama miracles imangaliso eziningi uJesu azenzayo esahamba emhlabeni esagqoka inyama esewumuntu esabizwa ngendodana kaDavide. uJohn uwabhalile onke lawo ma miracles. uJesu ukukhona la ekhuluma khona ake ngithi uJohn uphinde futhi abe kuba uyena oqedela noma osinikeza kabanzi ipicture isithombe sipheleleyo sikaNkulunkulu ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma noMoses ku-Exodus 3 uverse 14 wakhona uMoses usesigangeni welusile imhlambi kamkhwe wakhe uJethro usebona isihlahla esivuthayo useyaphambuka uyobheka ukuthi kwenzakalani laphayana isihlahla siyavutha kodwa asipheli. Usefika uba ne-encounter noNkulunkulu lapho uNkulunkulu uyasho ukuthi uzwile ukukhala kwabantwana bakwaIsrayeli uyazazi insizwe zabo wehlile ukuzobakhulula. Usethi ke kuMoses akahambe aye eGibhithe ayotshela uFaro ukuthi akakhulula abantwana bakhe. uMoses uba nombuzo othi okay sengizwile ke sesixoxile Nkosi ngiyayizwa imandate onginikeza yona kodwa manje inkinga labantu ongithuma kubo bazongibuza ukuthi ubani lo okuthumile. Sengiyophendula ngithini ke mina mase bengibuza ngithi ngithunywe ubani. Uthi ke uNkulunkulu uzothi unguye nginguye enginguye the I am that I am. Now uma ulandela ke ukubhala kukaJohn uJohn uyasiqedela leso statement sika I am. Uyamchaza uI am ukuthi ubani uthi I am the bread of life. Uthi I am the light of the world. Uthi I am the gate. Uthi I am the good shepherd. Uthi I am the resurrection and life. Uyabona ukuthi uma uhlanganisa le statement zombili ngaliya uNkulunkulu wagcina nje ukuthi I am. Ngalana useyasho ukuthi I am what? I am who. Yingakho ngithi uJohn ukubhala kwakhe ukwenza ukuthi kube sobala ukuthi ngempela uyasinikeza isiqiniseko sokuthi uJesu uNkulunkulu. Ngizokhuluma nabantu namhlanje ekseni abanama doubts ukuthi uJesu ungubani kahle kahle. Amen. Ngiyazi ukuthi sikhule ezimweni la sazi khona ukuthi uJesu umlungu uJesu umjuda kwasha kwacima kwathini kwabheka le ayihluphi zonke lezo zinto lezo ngoba into eyenza ukuthi senze lezo inkulumo yingoba besiseyimpumputhe. Ngiphinde wonke umuntu ozalwayo ngokwenyama uzalelwe esonweni ngoba isono safika emhlabeni ngoAdam oqala. Ayikho into oyenzayo ukuze uyithole usuyisoni kodwa uzalelwe esonweni. Lokho ukuthi uzelelwe esonini kukwenza ukuthi ube impumputhe. Mhlamba ngikuqualify lokho ngithi ezintweni zikamoya.
kodwa uzobona uma sesifunda ivesi, ngicabanga ukuthi ivesi lokugcina kuyo le chapter uJesu la echaza khona ngokuthi abaFarisi bayimpumputhe, uthi ukube angelifunde nje ngingakayiqale nale ndaba yami. Verse 41 uthi Jesus told them, if you would acknowledge your blindness, then your sin would be removed. But now that you claim to see, your sin remains with you. Now abantu uma bengakamamukela uJesu, abantu uma bengakavumi ngemlomo yabo ukuthi bayizoni bese bamukela uJesu, bahlala beyimpumputhe. Okay, angithi kuthiwa sizoya esihogweni uma singakholwa uJesu ukuthi uJesu uyinkosi. Impumputhe kuphela engahamba iyongena emlilweni. Umuntu obonayo angeke ayongena emlilweni. Asivumelane bangcwele. Umuntu ongahamba azayongena emlilweni umuntu ongaboni emehlweni. But umuntu obonayo ngeke ahambe ayongena emlilweni. Now yini ke into ezodala ukuthi uhambe uyongena esihogweni, ngoba isihogo kuthiwa umlilo ovutha ungacimi ngaphandle kokuba blind. uJesu uyahamba la nama disciples akhe, usebona indoda eyimpumputhe ehlezi ngasemgwaqeni. Akunothela ukuthi igama lale ndoda ayishiwo. Ngizamile ukuguglisha ngiyicinga le ndoda ukuthi iwubani le ndoda, kwakhona la ngithola khona ukuthi uBartimeyu, kodwa akusiyo uBartimeyu ngoba lapha I think ku Luke 18 kuyakhulunywa khona ngoBartimeyu, akusiyo uBartimeyu lo. Le ndoda le okuthiwa yayihlezi ngasemgwaqeni eyayinxiba iyayimpumputhe. Indaba yethu ilapho nje. Abafundi uJesu lithi iBhayibheli uJesu wayibona le ndoda. But abafundi bakaJesu, they paid attention, base beba ne-interest kule ndoda, base beqala bebuza imibuzo kuJesu ukuthi yindaba le ndoda eyimpumputhe, ubani owonayo? Kona yona yini noma kona abazali bayo? Indida ke lento ngoba izwi likliye ukuthi le ndoda yayimpumputhe kwasekuzalweni. Now uma ngabe sizothi iyona ke eyonile, sokuzofuneka sichaze ukuthi iyone nini, iyona isaseswini sika mawayo noma iyona spiritually. Yilento eyenza ukuthi sibe nenkinga ke manje ukuthi kufanele sikwazi ukuli-interpreta lezwi correctly ukuthi lo mpumputhe bayo, was it a physical blindness noma a spiritual blindness? Bengingaba tempted ukuthi ngichaze le ndoda le blindness yale ndoda ngokuthi i spiritual blindness, ngizobuyela kodwa kuleyo ndaba. Noma ke kone abazali bayo, ngiyakholwa ukuthi abafundi bakaJesu babe ngamaJuda. AmaJuda ayephila kuyi Old Covenant, aphila ngomthetho, and umthetho was very clear to say angazi khona izwe lithi ngiyohambela ububi bawoyise kubantwana. Likhona ngithi. Na uyabona ukuthi uma bebuza ukuthi noma abazali babo bayo le ndoda abonile, bayilanda kuleli yavese lithi ngiyohambela ububi bawoyise kubantwana, kusho ukuthi bayabuka ukuthi ngoba lona ezelwe eblind, ezelwe engaboni, yingoba ujeziselwa izono zawo baba bakhe noma zabazali bakhe. But praise God ukuthi uJesu came wazo remove yonke leyo nto, yonke leyo burden ukuthi uzoyithola izinto zakho zingahambi kahle ngoba kuthiwa une generational curse. Generational curse ya exista yagcina ngokufika kukaJesu. Wazalwa wena waba isidalwa esisha, wahlukana no generational curses. Azikho izono zawo yihlo noma zawo zabazali bakho ezizobizwa kuwe. Okay. Mabeyibuka ke le ndoda bathi ukuzalwa kwayo, ukuba blind kwayo, okusho ukuthi it's a penalty, isijeziso sesono esenziwa. But inkinga isekutheni senziwe ubani lesono? Uthi uJesu cha, akunjalo. Lesi simo okuso mntaka baba akukho kulesimo ngoba abazali khona bangakwenzanga kahle.
awukho kulesimo ngoba kukhona la koniwa khona emndenini, kodwa lesimo kuso siyi-opportunity kaNkulunkulu ukuthi abonakalise amandla akhe. Lesimo kuso awusulokhu ucinga izathu zokuthi kungani kulesimo uzuyikhondema uthi ngoba ngenza o1 no2 no3. Leso simo si create a platform for God to show up. Uthi le ndoda ukuhlala kwayo la nokungaboni kwayo kuyithuba likaNkulunkulu ukuba kubonakaliswe amandla nemisebenzi kaNkulunkulu ongithumileyo. Okusho ukuthi ngamanye amazwi uma ngabe kwenzeka uyithola usesimweni esingagculisi, stop complaining, look for Jesus. Funa uJesu kulesimo sakho ngoba yena uzela izimo ezinjalo, akezelanga abaphilayo nabathokozile, uzela abakhatheleyo nabasindwayo. So mangabe uzosindwa wena ebese imthwalo yakho ulindele ukuthi uzoyithwala ngoba nakho wona noma bazalibona, you are wasting your time. Uthi uJesu akonanga yena noma akonanga abazali bakhe, vele yena wayengeke one ngoba vele uzelwe impumputhi, kodwa abazali babengona, kodwa ngoba uJesu is here now awasakwazi amacala abazali ubizelwa kuye. Uthi kuJesu ukuze kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu ngaye. Khumbula uJesu ade ekhuluma lapha kuLuke 4 uverse 18 ethi the spirit of the Lord is upon me, he has anointed me. Aqhubeke abese ethi to open eyes for the blind. Ngamanye amazwi uJesu into eyenza ukuthi ayiphawule le ndoda uJesu ehlezi lapha ezimpumputhe yingoba usekhumbula imandate anikezwe yona. Imandate ithi uzele ukuzokhulula abahluphekileyo, uzele ukuzovula amehlo ezimpumputhe. Nansi impumputhe. Uthi uJesu ke ngizoyidlula kanjani le ndoda ngingaseyenzanga imandate engithunyelwe yona. uJesu usho njalo kuwo wonke umuntu ohlezi wayipositiona eduze kwendlela la kuzodlula khona uJesu. Uthi ngizodlula kanjani kulomuntu ngisibone isimo sakhe singagculisi kodwa ngibe ngiyazi imandate engithunyiwe. Now into engiphazamisayo ukuthi yonke lenkulumo ekhulunywa uJesu nabafundi bakhe bayikhuluma in the vicinity yale ndoda. Ikhona le ndoda la iduzana. Ayikho into ethi badlula bathe bekude base bebuza ukuthi le yandoda ehlezi lapha, cha babekhuluma ikhona le ndoda. Yayibezwe ibalalele. Yayibezwa ngoba phela imayiqhubeka iverse lithi uJesu wabese ethi embark into action, wasethatha uaction uJesu, okusho ukuthi le ndoda yayiseduzana. Kodwa le ndoda yithi vu. Iyezwa bakhuluma ngayo, bayibeka izici, bayayisho ukuthi yonile, bayayisho this and that and that and that, but the man is quiet. The man is not saying anything. Sihlushwa yilezo zinto. Sihlushwa abantu abathi bangezwa kukhulunywa ngabo bese bafuna ukurise, bafuna ukulungisa izimo, kuthi abantu bangijwayela kabi, abantu abangazi mina ngizobafixa, mina ngizobakhombisa. Zizokulahlekela izinto zakho mntaka baba, usafuna ukuyilungisela wena izinto ngoba nanga uJesu ukhona la iduzana, uzele ukuzolungisa isimo sakho. Awubayeke bakhulume ngawe, awubayeke bakuhleba, awubayeke bakhulume ngisho usubezwa. Bathi basendelana ama message aduke eze kuwe efonini yakho, udlule lapho ungayiphenduli. Ngoba uJesu uzele ukuzolungisa sona leso simo abakhuluma ngaso. Yathula du indoda. Kwangazuthi ayikho, kwangathi ayizwa ukuthi labantu abakhulumayo yes yayingababoni ngoba yayi blind, kodwa yayizwa ukuthi labantu bakhuluma ngendoda eblind, kushuthi bakhuluma ngami. Yathula du indoda. Now if you keep quiet, you allow Jesus to take action. Mawuthula ezimweni zakho and give Jesus an opportunity, he acts. Uyasuka uJesu uphimisa amathe, ukhwanda inhlabathi, wenza amabhola, uninda emehlweni alendoda.
emva kwalokho useyinikeza instruction ukuthi ayihambe iye eShilowami iyogeza. Into engiyithandayo ke ngalendaba lithi iBhayibheli iyasuka iyahamba yayogeza yabona, ibuya isiyabona le ndoda. Mina nawe iyayizosikhubaza leyo nto eyenziwa uJesu, ngoba uJesu useke wabaphilisa abantu abangaboni. OBartimaeus bafika bathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukela, athi ufunani, kuba ngikwenzeleni, athi kuba ngibone, athi uJesu ukukholwa kwakho kusindisile, avuleka amehlo abone. Yindaba mina angininde ngamathe, angifaka inhlabathi, aqede lapho anginikeze i-instruction athi hamba uye eShilowami uyogeza. Akokuqala kangicabangela uJesu, mina ngiboni. So kushuthi kufanele ngithole umuntu ozongidonsa angise eShilowami. Hey, awuhlukane nokulindela abantu abazokudonsa ukuze into zakho zilunge kuJesu. Awuthathe instruction ugijime nayo, awukhohle ukuthi awubone emehlweni. uJesu kusho uyikhipha le instruction wazi kahle kamhlophe ukuthi le ndoda ayiboni, ngoba ingaboni nje likhona nethuba lokuthi ayikwazi kwaseShilowami lapho ukuthi kukuphi, phela amehlaya wakazi abone naphambilini, so ayazi kwa direction ebheke eShilowami. Number 2, kwaseShilowami lapho ayazi indawo le eyizibulo la kungeneka khona emfuleni noma ezibeni kuthiwa izibulo, la izokwazi ukuthi ime khona ikwazi ukugeza khona, mhlawumbe izoshona ku deep end nje ifike igqwambikele khona imeans. Kube kwakuyimina mntaka baba ngangizosho ngithi ya no khona I appreciate imizamo yakho Jesu, kodwa no thanks, I will pass. Ngoba okokuqala mina nginayo umuntu ozongidonsa ngiseShilowami. Okwesibili ngiyazi kwaShilowami leyo ukuthi kuphi. Okwesithathu angazi ukuthi ngizothi ngiyafika lapha ya ngicumbuke ngingene ku deep end ngiminze mina ngikwazi nokubhukuda okokuqala nje. No, if you did not want to help me, ngiyayithanda le ndoda. Ngiyayithanda le ndoda without any complaint, without any murmuring. Ayibiki izaba, ayicomplain, ayicela ibantu, ayimemezeli ukuthi hey ngicela umuntu ongangisiza. Ithi indoda ehlele eqhibini laseBethsaida anginamuntu. uJesu seyibuzile ukuthi uyakufuna yini ukuphila, ithi anginamuntu. Hayi le ndoda ayifune umuntu, ayibizi umuntu, ayibuzi lutho futhi, iyasuka iobeya i-instruction. Uthe uBujereme la wathi obedience is very important. Indoda iyathatha i-instruction, obey i-instruction, iyahamba, and ihamba ine faith yokuthi uma sengigezile lapha ngempela ngizobona. Sifuna abantu namhlanje abazothatha i-instruction as given, ebese bebekholwa ukuthi le instruction mangiyenzile njengoba ngiyithatha njengoba ngiyinikeziwe izongenzela, izongisebenzela. Yahamba le ndoda ingayazi ipool, yaze yafika kwipool, yangena yawasha, iyabona, iyabuya isibona. Nginayo into ethi thina into eyenza ukuthi siphinde silahlekelwe izinto zethu, sinendlela esifuna uJesu aseve ngayo, sinendlela esifuna uJesu asolve ngayo inkinga zethu. Asinike uJesu ithuba lokuthi asolve inkinga zethu, kodwa sithembe thina ukwazi ukuthi ngoba wamenzela usibanibani kanje nami ngilindele ukuthi angenzele njengosibanibani. Yes, nosibanibani wayimpumputhe, kodwa esakhe isimo sasihlukile kunesakho. Now inkinga ke iyaqala uma uJesu esefikile empilweni yakho. Mawusamamukelile uJesu njengenkosi nomsindisi, iyaqala iconfusion. Abangani bakho bayaqala bakujikele manje. Ihlobo zakho ziyaqala zikujikela. Abantu ekade uphila nabo uhamba nabo bayaqala manje babe neconfusion. Bangabe besakubona ukuthi kusewuweni lona noma kusasiwa. Abanye bakutshele bathi hayi sibanibani siyakwazi phela wena, this is not you. Sekuyithuba ke lelo osuvulelwe lona ukuthi uconfess uJesu njengenkosi nomsindisi. Sekuyithuba lokuthi abantu bazi ukuthi uJesu wenzelana ini emhlabeni. uJesu uyamshintsha umuntu, amguqule amenze isidalwa esisha.
lokho ekade bekubona kushintshe kungabe kusaba njalo. Mayisebuya umuntu ongaboniyo echibini laseShilowamu, abantu saba confused, bayabuzana ukuthi nguye, hayi akusi, hayi ufana naye. Yini eyenza abantu bangabe besakubona ngoba akakashintshi ukugqoka. Usagqoke the very same izinto ekade egqokile. Usaku the same ndawo ekade ehlezi kuyo. The only difference ukuthi usuke nje waya lapha ya wabuye. Obviously le ndoda lapha eduze kwendlela iyayingayifikeli, iyayibekwa abakubo babeyidonsa kuseni beyoyibeka lapha ya ukuze iyokhongozela. So iyaziwa la indaweni le ndoda. Yini eyenza bangasayiboni? Ingoba isihlangane noJesu. Awusuhlangane noJesu umntaka baba, impilo yakhe iyashintsha. Impilo yakho yenza abantu babe confused, babuzana imibuzo estupid. Ngiyaxolisa ukuthi imibuzo estupid ngoba bayakwazi. Kodwa yini into eyenza bese bathi ufana naye? Usevelaphi? Uqale nini ukuba iwele ngoba ubungenalo iwele? Ake simnike uJesu ithuba empilweni zethu ukuze azosishintsha confuse abantu bathi akusethina kodwa sifana naye. Insizwe engakhula nazo zingamakhehla namhlanje. Abanye mangihlangana nabo bathi hawu ngithi yimi. Sheshe ngizisho futhi nje ngithi yimi. Ngiyazi ukuthi awusangiboni, uyayibuza ukuthi yimi ngempela yimi. Now abantu bayaphoqeka ukuthi bayibuze le ndoda ukuthi nguwe yini lo ekade uyimpumputhe. Iyavuma indoda ithi yebo nginguye. Bayabuza ukuthi kwenzekeni kuwe, ubone kanjani? Ithi ke le ndoda umuntu othiwa uJesu iyabachazela ukuthi wenzeni. Webazalwane, amen. Ngiyayithanda le ndoda. Uma sifunda iBhayibheli, impumputhe ezinye esidibana nazo ziyezwakala zimemeza zithi Jesu. Sicela ube nomusa kithi. Okushuthi ngamanye amazwi ziyamazi uJesu. Ithi into kimi ake sivumelane ukuthi zonke zayizelwe ziyimpumputhe. Kodwa abazali bazo azange bayishiye ngemuva mabeya emasinagogweni. Babeyidonsa ziyimpumputhe zinjalo bafike bayihlalise lapha ya bezwe kufundwa ngoIsaya ethi intombi yokhulelwa izale indodana kuyona ezophilisizwe, ezosusa isono sezwe. So uma ngabe sekune commotion bezwa kunomsindo bebuza ukuthi kwenzakalani, kuthiwa uJesu, abasalindi baqhuma phezulu, Jesu ndodana kaDavide, Jesu ndodana kaDavide. Yini na? Yingoba bahlale emasinagogweni bayizwa imfundiso yokuthi uJesu mayisefikile impumputhe zizobona. But le ndoda ayimazi lo Jesu, ngathi ayikazizwe ngalo Jesu. Ngoba ithi umuntu okuthiwa uJesu wafika waninda amehlami ngamathe nomhlabathi wathi angiyogeza eShilowamu. Uyabona ukuthi kube yayi abazali bayo babehamba nayo kuye esinagogweni yayizoba imazi lo Jesu. Yayingeke ithi umuntu othiwa. Kodwa yikho bitter le ndoda. Ayibazonda abazali bayo, abajezisa abazali bayo ukuthi nina nani ngishiya emuva manihamba niye esinagogweni niyodumisa, nani ngishiya endlini ngivalele endlini. Kunento ebhlungu yeingane ezi-disabled, abazali bayayibophela, ayibophele ensikeni yendlu, ahamba yedolobheni ayolanda iqolo lemali yayo, ayishiya endlini yena eyibophile. Khona kade iphuma ephephe nje last week iboshe emqaleni, yaboshelwa esigcotsheni ngaphandle endlini. Uyabona ukuthi leyo ngane given an opportunity izoba ne-bitterness against umzali, ithi wena ungikhulekisa kwenkomo. Le ndoda ithi umuntu othiwa uJesu, okushuthi ayikazizwe ngalo muntu ngoba ayikazi abazali bayo abahambanga nayo ukuya nayo emasinagogweni la kuyofundwa khona incwadi zeBhayibheli, noma lengakabikho iBhayibheli phela incwadi zomthetho ezayikhona ngaleso sikhathi lezo. Now uJesu, umuntu mayisehlangene noJesu akafani bazalwane. Mawusuhlangane noJesu awufani. Noma kungenzeka ungayiboni wena ukuthi usuhlukile, kodwa uma usuhlangene noJesu awubusafani. Abantu ababe besakwazi ukurecognize
uJosefa eseGibhithe abafowabo bathi uma sebefikile bafika bezothenga kuye bathenga baqeda bahamba bangamboni ukuthi uyena kwaze kwafuneka ukuthi ayi-introduce ukuthi ngilo enamfaka emgodini ngilo enamthengisela amaMidiyani. uHana wayekhonze tempelini ekhuleke tempelini imihla namalanga kodwa ngamzwana uNkulunkulu esembusise ngoSamuel uEli wayengasamboni kwaze kwafuneka ukuthi aphinde ayi-reintroduce athi kuphila kwaJehova ngingowesifazane obehleze ekhala la ngiguqile. Abantu uma ngabe usune-encounter noJesu abakwazi ukukubona. Indoda le babengasayiboni kungekuningi okushintshile ukuthi nje sekuvuleka amehlo. Physically he was still the same, only the eyes had opened kodwa bengasayiboni. That is the mystery yokuhlangana noJesu ukuthi abantu uma usuhlangane noJesu bayadideka. Baba confused ngalendlela ukuthi baze baphoqeka ukuthi bayithathe le ndoda bayise kuma authorities bayise kubaFarisi bayoyiceba. Boyiceba ukuthi ivuleka amehlo. Yini into wrong ngokuvuleka amehlo? Yingoba ayivulwanga abaFarisi. Ivulwe umuntu who is not recognized. AbaFarisi bayaziwa yizona iphatha imithetho, yizona ibona okufanele benze izinto zenzeke. Kodwa manje nanga umuntu abakaze bamvula umuntu amehlo. Nanka amehlo avulekile kumuntu. Bayithatha indoda bayisa kubaFarisi bayoyiceba, bafika abaFarisi nabo bangabi nakho ukuthula. Apparently abaFarisi did not know the man. But bayayizwa indaba ukuthi le ndoda ibingaboni kwasekuzalweni kwayo. Bayayibuza ke imibuzo eminingi bayayiquestiona ngenhlanhla yabo. Bakwazi ukuthola into okuyiyona ezobayicala ukuthi uJesu uyisindise ngosuku lweSabatha. Uyabona ke base bebambelela kuleyo ukuthi uJesu uyisindise le ndoda ngosuku lweSabatha. Kodwa imibuzo yalabantu bebuza le ndoda ayitholi abakutholi ukuphumula noma abayitholi impendulo abayifunayo ngoba le ndoda imile ngokuthi umuntu othiwa uJesu uyena ongivula amehlo. Baze basuke bayobuza abazali ivesi esilifundile eliku-20 lapho sebebuza khona abazali ukuthi ngempela lona uyindodana yenu yini, ngempela wazalwa engaboni yini. Bayaphendula abazali bathi siyazi ukuthi uyindodana yethu futhi siyazi ukuthi wazalwa engaboni. Esingakwaziyo kubili, 1 ukuthi usebona kanjani, 2 ukuthi ubani omvula amehlo. Yaqala ke manje confusion. Beku right abazali mabethi abazi ukuthi usebona kanjani. That was enough. Isingena phi manje ukuthi asazi ukuthi ubani. Sabayazi manje ukuthi umuntu omvula amehlo. Beku right mabethi asazi ukuthi ubone kanjani. Kodwa mase bethi asazi ukuthi ubani omvula amehlo ukuthi kushuthi bayazi ukuthi kunomuntu omvula amehlo. Let me tell you, bayazi nokuthi lo muntu uJesu. Kodwa into eyenza ukuthi bangafuni ukuphimisa elikaJesu yingoba basaba ukuthi bazohlukunyezwa noma bazoxoshwa endaweni bazodingiswa ngoba kufanele baphathe igama likaJesu. Kukhona abantu izinto zabo ehamba kahle ebahambela kahle kodwa abakwazi ukunikeza uJesu udumo. Ngoba manje la ikhaya uJesu akarecognize wala ikhaya. Manje uma ke wanikeza uJesu udumo kuzobonakala ukuthi wona uphambanisa izinto zala ikhaya. Izinto zala ikhaya ama-altar asevwa la ikhaya awomdingi uJesu. Manje uma uzomenshina igama likaJesu uwona izinto Peter ngesikhathi sabo beshumayela ngesikhathi sokuqala kweministry khona labashaywa khona bakukhulule kuthiwa bahambe noma bangashumayela kodwa bangaliphathi igama likaJesu. Uzoshumayela ini uma ungashumayeli ngoJesu? Uzoshumayela uthini uma ungashumayeli ngoJesu? Shumayela uJehova uNkulunkulu. Kodwa igama likaJesu libe linikezwe labekwa laba ngaphezulu kwa wonke amagama. Why would you choose ukushumayela ngegama eli-inferior elingaphansi kwamanye amagama? Likhona igama elingaphezulu kwa wonke amagama ongalisebenzisa ongashumayela ngalo. Bathi abazali asazi, buzani yena usekhule.
usekhulile, he has come of age. Siyabadinga abazalwane that have come of age. Siyabadinga abazalwane asebekhulile, asebekwazi ukuyimela, bayikhulumele, bayiphendulele ngoJesu osindisayo. Siyabadinga abazalwane ukuthi noma ngabe abantu bengakwazi ukusho noma ukumela iqiniso, kodwa bathi mbuzani yena, uyalazi iqiniso, uyena ozokhuluma ngalo Jesu wakhe, ngoba bona abakwazi ukukhuluma ngoJesu. Siyabadinga abazalwane abanjalo. AbaFarisi bayayibuza ke le ndoda bathi, wena ke uthi lo muntu ubani? Ngoba emva kokuhluleka kubazali, abazali basebethe buzani yena, bayahamba bayombuza ngempela. Bathi, wena ke uthi lo muntu ubani okuphilisile? Uthi, hayi engikwaziyo mina ukuthi bengingaboni, manje sengiyabona. Shuthi lo muntu is a prophet of God. Lo muntu is a prophet of God. Imisebenzi yakhe iyasho ukuthi ungokaNkulunkulu noma uvela kuNkulunkulu, ngoba usewavulile amehlo alendoda. Le ndoda isiyabona. Siyahamba emhlabeni namehlo avalekile. Siphile sibe sicabanga ukuthi siyabona kodwa singaboni. Sihambe namehlo avalekile. Kodwa uma sesibe ne-encounter, sahlangana noJesu, sahlangana nomahlangana, siba nesibindi sokuhamba sikhuluma imisebenzi emihle uJesu asenzele yona. Sideclare indaba ezinkulu. Singasasabi ngisho nabantu kunamazwe la uchuchiswa khona uma ngabe ukhuluma ngoJesu. We praise God ukuthi eSouth Africa sikhuluma ngoJesu freely. Nakuba yenziwe imizamo yokuthi izivalwe inkonzo, kodwa imilomo yethu ayivaliwe. Yayesho njalo ubaba athi uPaul noSilas babeboshiwe besetilongweni, bafakwa deep inside the prison, but kodwa imilomo yabo yayingaboshiwe. Imilomo yabo yangayeka ukudumisa, imilomo yabo yangayeka ukudumisa uJesu. uNkulunkulu uthi uma ngabe eyala uAdam, uthi bangadli kuloya muthi, uma beke badla bazofa nokufa. Masilifunda iBhayibheli lithi badla asavuleka amehlabo, kodwa akukho la sasifunde khona ukuthi babe yimpumputhe. Okusho ukuthi ukuvuleka kwamehlo spiritually enye into nokuvuleka kwamehlo, umuntu uyahamba engaboni kodwa engekho blind. Amen. Siyahamba singaboni kodwa singekho blind. Now indaba ke into esifundayo kule ndaba yethu kunezinto njenginothile ezimbalwa. Number 1, ukuthi Jesus notices even the least amongst us. Jesus notices even the least amongst us. iBhayibheli masilifunde kahle leli yazwi lithi babehamba uJesu, bathi bedlula uJesu wabona. Indoda ayibonwa ngabafundi, yabonwa uJesu. Abafundi bangena nje bona ngoba sebefuna ukwazi ukuthi kuyicala likabani ukuthi le ndoda ibe blind. Kodwa uJesu wayeyinotisile le ndoda. Thina siyahluleka ukunothisa abantu ngokwezistatus zabo, sikwazi ukunothisa abantu abaphezulu, abantu abaphansi asikwazi ukubanothisa. Kodwa uJesu esimkhonzayo ukunothisa noma ngabe kuthiwa udeleleke kangakanani, noma ngabe kuthiwa uphansi kangakanani, uJesu esimkhonzayo akadluli angakuboni, angasi-attend isimo sakho. Number 2, ubuthakathaka bethu yibona okufanele busise kuJesu. Ubuthakathaka bakho akubona okufanele bukwenze uhlehlele nyovana, akubona okufanele ubuqhelise noJesu. Kodwa uma uzizwa when you are weak, is then that you need to run to Jesus. Indoda ukuhlala kwayo eduze kwendlela ngazuthi iyayazile ukuthi uJesu uzodlula kule ndlela. Ubuthakathaka bakho akuwona okufanele bukuhlehlise kuJesu. Uke wabuza uMoya Ngcwele ngomala few weeks ago, wathi uma usuka kuJesu uzosuka uyephi? Khona abantu abathi ngoba izinto zami ayilungi okungcona ngibuyele ekhaya. Vele ekhaya baya advice, but izinto zakho ngeke ilunge ngoba vele awuhlabi. Izinto zakho ngeke ilunge ngoba vele awuyishisa impepho. Le moto ohamba ngayo nje ishayisiswe ukuthi vele awuyibikanga. Don't be tempted. Uzubuyele emuva. Lezo zimo yizona impela okufanele zikwenza usondele kuJesu. Uthi you are worth.
You are worth. Athi uSathane lesilima kodwa lesilima esinjene sibuya phi? Izimo zakho yizona kufanele zikwenza usondele kuJesu. Ebese silalela iinstruction necommand kaJesu. Hamba uye eShilowa uyogeza. Le ndoda had all the reasons to complain. Le ndoda had all the reasons ukuthi ingayi. Vele mina nginayo imali yokugibela ngeke ngiye enkonzweni. Vele mina nginamuntu ozongisiza. Vele mina this, vele mina that. But le ndoda yasukuma. Yayithintitha. Ingabe yayihamba ngenduku, ingabe yayihamba ngani. Ibheke eShilowa. Ingayazi neShilowa le ukuthi ingakuphi. Ngiyacabanga yayihamba ibuza nabantu. Ngiku direction right ine ebheke eShilowa. Ngiku direction right ini eyembusweni wezulu. Am I going on the right direction? I want to go to heaven. I don't want to go to hell. Is this the right direction that is leading me to heaven? Hey, ngathi ngiyayibona le ndoda ihamba ikhuluma yodwa. Ithi ngiyazi ukuthi mangeke ngafika amehla amazovuleka. Ngiyazi ukuthi mangeke ngafika echibini ngageza amehla amazovuleka. Instruction uNkulunkulu noma uJesu asinikeze yona asenze sure ukuthi we carry it out as is. Let us be obedient and be faithful, because the obedience and the faith, they come together. Once you have the faith, you will be obedient. Uma sewunikiwe instruction kwathiwa hamba uyokwenza lokho, hamba uyokwenza ukholo ukuthi kuzokwenzeka njengoba kushiwo. Uthi uJesu mina ngiukhanya kwezwe. Awukwazi ukuhlangana noJesu uphinde uhambe ebumnyameni. Awukwazi ukuhlangana noJesu uphinde uhambe ebumnyameni. Indaba yethisho njalo ithi uJesu uma ezile emhlabeni uze ngemandate yokuzoba ukukhanya kwezwe. Indoda le eyayimpumputhe isifunde sisithola kule ndaba ukuthi indoda le eyayimpumputhe emva kokuhlangana ne-light of the world, he saw the light. Emva kokuhlangana noJesu kwaba khona ukukhanya empilweni yayo. Emva kokuhlangana noJesu ayizange le ndoda iphinde iyohlala lapha iyonxiba. But indaba yethu ithi isalvation iza ngama stages, ngezigaba ezahlukahlukene. Kukhona ukuma laphambili wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Bese kuthiwa that is justification. You are justified. Uthethelelwa izono zakho zonke, ubuyela kuNkulunkulu, uyo reconnecta noNkulunkulu. Your spirit reconnects with the Spirit of God. That is the first stage of salvation. So le ndoda yonke lento eyenzekalayo, he had that encounter with God and he was justified. Yathola insindiso, yamukela insindiso, yasindiswa. But indaba isekuthenini that salvation, that justification is not going to sustain you. You need teachings. You need to come to church. Uzofundiswa intando kaNkulunkulu. You need to read your Bible. You need to pray. You need to pay ama premiums. Hayi ukungena ezulwini. Izulu vele li guaranteed usungenile kulo. Ngokwamukela uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi usungenile ezulwini. Kodwa you need ukuzongena endlini kaNkulunkulu ukuze wakhiwe. Ukuze usetshenziswe. Awukwazi ukusetshenziswa ungakhiwanga. Uzokwakhiwa phi? Uzokwakhiwa in the house of God. Le ndoda yonke lento eyayenzeka ichuchiswa, ibuzwa imibuzo, yayakhiwa. Yayakhiwa le ndoda, yakhelwa ukuthi izosetshenziswa. And he had to go back to Jesus. La izofike khona ithola irevelation yokuthi ubani uJesu. He's the Son of God. Emva kokuthola leyo revelation kwase kwenzeka i-second phase ye salvation yale ndoda, isivuleka his spiritual eyes. Umpostoli uyaye ayichaze lento ukuthi uma umela waphamisa izandla wathi ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ususindisiwe sekuphelile ngawe. Usungayongena gulukudu ezulwini. But let me continue to say, kodwa kunezinto ongakazazi osekudingeka ukuthi uzoyifundiswa manje. Awamazi lo Jesu, ukholiwe nje ukuthi uyinkosi wafa wavuka efela izono zakho. Uhleli kwesokunene esikaNkulunkulu njengamanje. Kodwa awukazi ukuthi yini lo ngena kuyo.
You need to get into the second phase of salvation la uzofike khona ufundiswe khona. Le ndoda ibuyela kuJesu, iya kuJesu la uJesu afike ayi-reveala khona yena njengenkosi nomsindisi. Siyakhumbula ukuthi ngesikhathi besashushisana nalamadoda ize yagcina iwadelela, yagcina iweyisa. Ngesikhathi bethi deny him, mphike lo Jesu and give God the glory. Bengifuna ukulifunda lelo verse, ngazi noma ngisazolithola yini, ukuthi mphike lo Jesu ukuze unikeze uNkulunkulu udumo. Ithi le ndoda yini nifuna ukuba abafundi bakhe yini nani? Bathi yey thina singabafundi bakaMose. Asibona abafundi bayicosha le ndoda bayi-excommunicator kula izofika ihlangane khona noJesu. uJesu la esho khona ukuthi, and Jesus said, I have come to judge those who think they see and make them blind. I have come to judge all those who think they see and make them blind. And for those who are blind, I have come to make them see. Uzile uJesu namhlanje mntakababa ukuzozivula amehlo. Ukuba khona kwethu kule ndawo besizovuma ukuthi yes Lord Jesus, we are blind. Yes Nkosi siyimpumputhe, sifuna umusa wakho ngoba we understand ukuthi umusa wakho kuphela ongazivula amehlo, umusa wakho kuphela ongasindisa. Bese kuthi laba abalapha ngaphandle abangama analyst, abangama scholars, scientific scholars, question the existence of God and the existence of Jesus and the birth of Jesus. Uthi, I have come to judge them and make them blind. They will continue to be blind for as long as they think they know. For as long as they think they know who Jesus is and who God is. So isifundo sethu silapho bangcwele ukuthi our positioning ourselves closer to God and if we make ourselves abantwana bakaNkulunkulu, we're gonna receive the salvation and we're gonna be saved from our blindness, both physically and spiritually. Egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Ubaba seza ngaphambili, we give God all the glory. Asiphinde sishayele umoya ingcwele izandla. When God speaks, qaphela emva kwalokho kunama corresponding actions awenzayo to fulfill what he is saying. Ngoba usebenza ngamazwi uNkulunkulu. Sizwe indaba la ngingakayenzi i-altar call. Ngi-emphasize izinto umoya ingcwele seyikhulumile. Ngidla ngokuthi mangihleli phansi ngibhala ama notes phansi. Ukuze ngayikhohlwa ngibhale ne-date. Ukuze mangizindla ngingathi konje betheni lapha usathana ntshontshe. Balibonge igama lenkosi. Indaba enkulu kuthiwa uJohn wayezochaza, oh, I am that I am. Because it's very important, Lord. Yes, I am, but who you are. Amen. So kubalulekile ukuthi sibe ne-knowledge ngoba kunokuphila khona lapho ukumazi yena noJesu amthumile. NoPaul uthi mayisha umbani ebheke eDamascus uthi, who are you? Uyazichaza ukuthi ke nginguJesu omhluphayo. Usethi emveni kwalokho, what must I do? Because it's very important ukuthi before wenze izinto uNkulunkulu akutshela zona, mazi yena kuqala. Mazi yena kuqala. Sizwe indaba lokuthi
kunezinto manje engasafanele sizitrace kakhulu ukuthi kona abazali bethu ukuze sibe nje. Ngoba the moment uJesu efika wazonqamula lolo khondolo, lo umbilical cord yokuthi usafarisha into ezenziwa okhokho. Ingakho uma ungena kuKristu bayisidalwa esisha okudala konke. Amen. Kuyadlula. Kuvele okusha. That is why uzalwa kabusha. Ukuze yonke into oyinherite ngokuzalwa kokuqala ingabi sabana amandla phezulu kwakho. Malibonke igama lenkosi. So i-message le ethinta abantu abangakamazi uJesu. Nasebemazi noma nasebehlangane naye okufuneka manje bahlangane naye kwesibili abavula amehlo manje kamoya. Lokho kuqala ubavule amehlo ukuthi uzalwe unjani. Uzalelwe esonweni kumnyama ebusweni benkawu. Awuyona lento oyiyona ngokuthi wenzeni, uyilonto oyiyona ngokuthi wazalelwe esonweni, uyisono by birth, njoba uzoba umntwana kaNkulunkulu by being born again. Ungastruggleish masuhamba endleleni ngoba lento oyiyona it becomes nature because uyizalelwa uyijoyinelanga. Akuyonto engqondo, into espiritual, uzelwe uNkulunkulu. Njengoba nje yabona uma uzalwa ikati uzobehave njengalo. Okuzelwe umoya kumoya, okuzelwe inyama kuyinyama. Manje ke kufanele lento ezelwe eyazalwa ngokuhlangana kwakho noJesu idevelop, ifidwe. Bangani mabekubuza abantu uthi umuntu okuthiwa uJesu. Yabona? Kuyabona ukuthi amehlo avulekile kodwa kusavuleke amehlo angamchaza uJesu. Sindisiwe kodwa usahluleka ukuchazela umuntu ukuthi kwenzekeni. Usahluleka ukubuza imibuzo nomuntu esefuna ukusizakala uthi hamba uyobuza umfundisi. Yabona? Because life has got questions and challenges. Afuneka uyiphendule lithi iBhayibheli asikulungela ukuphendula noma ubani osibuza ngethemba lethu. See? What a message. What a message. Nanokuthi kubalekile ukuthi ube kuyiposition la uzo receive khona imiracle yakho. Ube sendaweni la uJesu ezodlula ngakhona. Usekhona la endlini. Indaba enkulu ukuthi abantu mabekhuluma ngawo ngala kuphendulana nabo. Indaba enkulu leyo. Bekhuluma ngenkinga bathi we unenkinga Nkosi yami yabona inkinga kade nami ngambona ukuthi uyakenzima. Yeka nangu uJesu ophethe impendulo. Bheka uJesu yeka abakhuluma abezokusiza nje bekhuluma kanjena nje. Now awuzuyi solve iproblem yakho ngokuthukuthelela abantu abakhuluma ngeproblem yakho. Susa amehlo kubona ubheke nayo impendulo yale nkinga onayo. Futhi kuthiwa le nkinga yakho iphethe opportunity yokuthi uJesu akhazimuliswe, uNkulunkulu akhazimuliswe ngoJesu. Nikhona la endlini? Nkosi yami. Umongcwele ngisahlela lapha phansi umongcwele ekhuluma nje. Uthi iphuthe elikhulu yabe ukuthi mawufika endlini kaNkulunkulu uthwele uhamba unjalo. Mistake enkulu leyo ukuthi sewula uphinde uphuma njalo. So ukuvulwa kwamehlo yilempumpu kwalempumputhu engenagama elithini. Nabazalwa bayo abuyazwakala bayisabela nabo bayisontela. Abafuna ukungena nje noma bebona ukuthi uvulwa amehlo. Esikoleni bajabule phela ngoba ibi umthwalo lengane njoba kade ingaboni. Manje bagade ukuthi bangaxoshwa esontweni. Okunoma bakhulume badumisa uNkulunkulu ngoJesu ovula amehlo engane. Bathi akayikhulumele yena ngoba basaba ukuxoshwa. Lithi iBhayibheli baba kwenza lokho ngoba besaba ukuthi bazoxoshwa mhlawumbe banezikhundla. Izikhundla ezingathi shu ingane ayiboni. Yabona izikhundla ezingathi shu. No bazalwane isikhathi sombhedo manje siphele ngempela. Ubhedi isonto lokusonto into engayindawo.
No. Awujabuli ingane yakho isindisiwe. Lokhu ukhulumela ukuthi ishiye isonto lakayihlo. Othathekile ohambela uvuka etshaneni la ama ministries lawa untontonto hayi. No, ingane iyabona manje isiyahlonipha kathi ingahloniphi. Isihlala ekhaya kathi izula. Isithi mas uzophekana sekuyintombi kaMa akuseyona intombi kaBoy manje. Awujabuli ngani? Hayi. Labantu osindisiwe laba. Hayi, angifuni ukufaka awosindisiwe lapha. Kusho abantu abaphatha iBhayibheli bathi sikhathele osindisiwe. Ingakho uJesu wayevele ba hush kuma religious leaders. Asathi ngihamba kayihlo uSathane. Nifuza uyihlo uSathane. Ngoba yona into eyayiphazamisa ukushungelwa kwevangeli nokwembulwa kukaKristu. Babe ngakusho lokho ngoba bethi ingane yabo indala mayikhulumela babesaba ukuthi masithi uJesu usindisele ngane sesixoshiwe esontweni. Bancama ukunamathela esikhundleni okunoma banamathele kuJesu wenza ama miracles. Angikholwa ukuthi khona njalo la unaleyo moya we-religion. Sifuna uNkulunkulu manje. Izinto ezilapha ephandle azinandaba ukuthi usontaphi. Kunzima nokuya la kulelo sonto manje. Kodwa kuKristu kuyayeka. Noma ngakhishwa umuphi umthetho ngeke uvinjwe kuya kuKristu. And praise God uJesu akahlangana ngala limpumputhe esontweni. Futhi mase behlangana kwesibili bahlangana phansi komuthi. Ngoba noma ngabe uphansi komuthi awukho phansi kophahla olunesonto elikhulu eneqhuthe phezulu elinesiphambano phezulu esidongihlana noJesu phansi komuthi. Indaba enkulu kuhlangana noJesu. Hayi indaba enkulu kuhlangana noJesu hayi ngeke. Ngoba no corona abanandaba nesonto basaba uJesu kuphela. Sengishilo. Ngisho cancer ngisho ini na impumputhi ivuleka amehlo. Uze uNkulunkulu adunyiswe. Kube ne-evidence ezobonwa abantu. Usekhona la endlini. That's what we need these days. Njengebandla kufanele sibe ngama-agents okudemonstrate kulomhlaba. Ubukhulu bamandla kaNkulunkulu. Sekushungele kakhulu. Akufanele sibe amafu angenamvula. Ubona namafu lawa ngathi yabona lamafu ale phezulu. Hayi la mnyama. La mhlopha le azadlule kuphenya ilanga ingazange nethi izulu. Akufanele sibe amafu angenamvula. Kufanele shumele kakhulu kodwa uNkulunkulu angayebonakalisi angazivezi ngathi. It's high time ukuthi mawukhuluma into ibonwe ngamehlo. Bahluleke kuyiphika lento ukuthi bazoyipheka kanjani ngoba i-evidence ebonakalayo. Usekhona la endlini. That's what we need these days. The what? Praise God ngale ndoda. Yazimisela ukuthi ingazi into eziningi. Hawu isoni hayi kusho ke ama religious leader. Hawu isoni lo muntu okuvula amehlo. Hawu umubi hayi akufanele ithi impumputhe. Hey uyazi ngibangela umsindo kodwa ngale nto yini. Wena angifuni ukungena kule nto zepolitikeni yasesontweni. Nize ningiphazamise kule position engikuyo. Uthi uyisoni indaba yeni leyo nokuthi unjani mina into engiyaziyo ukuthi bengiyimpumputhe. Manje sengiyabona. Noma ngakamazi ngokugcwele kodwa nje uhlukile kunani. Nina nigedeza too much kodwa ngihleli nani angiboni. Senizongikhulumisa manje ngoba sengivuleka amehlo. Senzongibangela umsindo ngoba sengithi ngisindisiwe. Ngizange nikhulume ngisakhipha izisu ngisazizala ekhaya. Sengizonithethisa amacala manje. Obana bathi yakuzwa moyingcwele. What a message. Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba Nkosi ukuthi ulalele moyingcwele asho. He comes to the least, to the lowest. uJesu Kristu akadluli ngendlela mayikubona ukuthi uyamlangazelela akabuki status ukuthi uhamba ngemoto enjani
before ngi-attende funeka ngimbone ukuthi nokho umuntu oright. Ngisho nombambe uphethe iglue yakho uphansi kwebridge kodwa mawuthi nje Jesu uyasondela. Angene phansi umdala wensuku angene phansi kwalelo bridge. Smart. Hayi. Ngibusiswa nale ndawo ethi akazange lokho eaguisha noJesu wathatha instruction. Futhi ke indlela avulwa ngayo amehlo uyayibukeka indlela ebukeke ngathi nokho. Futhi awavuleke anga same time. Kodwa unindwe ngenhlabathi. Yabona ixhopha amehlo mo, yabona nje mo. I want to believe ukuthi le ndoda kusho ukuthi ayengekho kwawona lamehlo. Ngoba le nhlabathi vele umzimba wakhe ngenhlabathi. So uJesu uqedela into akade enzela uAdam umzimba. Uzotshela thina ukuthi ubani wayibumba uAdam ngothuli. Sekuyavela ukuthi ubani ubaba wakhuluma wathi masenze uJesu wahlala phezulu komsebenzi. Umoya wayeseyiphefumulela yonke lonto. Ubaba wakhuluma uJesu wenza umoya wayeseyiphefumulela lento enzo uJesu. Shu siphethe yona bazalwane futhi mnandi kakhulu mangathi kunzima emhlabeni. Iyaqhama umthetho wayo. Iyathanda ukuvela. Malibonge igama lenkosi. Kwakuyifaith le ngoba iBhayibheli lichaza ukuthi ayisizoba ntiye lapha. Ngoba naleyo ukuthi uJesu uyakubiza yalahla ingubo phansi yaya kuJesu. Asiza ukuthi babe ihola ngesandla. Ingathi khona indaba la impompotheni zine faith engajwayelekile. Kwafuneke babambisane uJesu akhulume indoda iyokwenza lento ekhulunywa uJesu ukuze kuqhamuke imiracle. Ukwenza kusho ukukholwa. Ngokukholwa uNoah wakha ukwenza kusho ukuthi uyakholwa instruction. Then uzobona imiracle. Kuyenzeka kufundiswe la singenzi bese sicabanga ukuthi sizobona uNkulunkulu efakazela izwi lakhe ngoba izwi li ready ukwenza imiracle. Kodwa mawalihlangabezi ngefaith and action kube ngathi yonke lento bekhulunywa la uyumbhedo ayisebenzi. Ukuba kayanga echibini wayengeke aphile uJesu ekwazi ukuphilisa. Khona la uhlangabezana khona noJesu. Yabo nje useyidlalele yakhe irole uNkulunkulu ngokuthi akhulume nawe sekusele wena uyokwenza. Uqala kwakho ukuthi wenze ukuqala ngokuthi uyizindle wetshise qala ukuzizike ingaphumi kalula. Hamba uyoyetshisa. Amanothi ngizwe ngiwabhalela lokuthi ngiyiphinde ngiyibuke lento bese ngiyameditate ngayo uyabona ngesikhathi kushunyayelo unjengenkomo edle emasimini. Kodwa masufika ekhaya unjengenkomo esibayeni iyetshisa into ebidlile. Then lo nto maseyetshisiwe iya kwesinye kwenye compartment eswini lapho ke manje isiyegazini. Ayisuke eswini esinotshani bisiqonde egazini. Isuke eswini esinotshani yemlonyeni bisiya kulesisu esokuzothathwa kuso kwenziwe idigestion yokugcina ukuze ukudla manje ke egazini kuphume nobisi olumhlophe etshanini obuhlaza. Ngenkomo emnyama enegazi elibovu. That is the miracle of the word. Kuphume ubisi kade udla utshani. Kuphume impilo enhle ne-success in life kade udliswe. Li manifeste libe nama results ubuye ne report yokuthi ngenza into ebeyishunyayeliwe nansi report yokuthi kwenzekeni kimi. Ngicela sime ngezinyawo. Thank you Jesus. Uyayidinga i-second session yokuhlangana noJesu. Noma usiyabona emehlweni udinga manje ukuyovulwa amehlo kamoya. Ungalokhu uthi
umuntu okuthiwa uJesu umchaze manje ngokujulile uthi ungubani. Chazele ngisho nabantu abangakholwa baze bambone usidwebe isithombe sakhe baze bambone. Balibonga igama lenkosi. Kwi first session wahlangana noJesu, wavuleka amehlo, waqala wafakaza ngaye. Kodwa efakaza ngomuntu angakamazi kahle. Usathi umuntu okuthiwa uJesu. Uyabona? Kuyabona ukuthi kusenomsebenzi ukuthi manje ke angene kwi second level yokuvulwa kwamehlo, avulwa amehlo ngokwazi ukuthi uJesu ngubani. Ukuze emveni kwalokho ke ebese bawuxama ukavinjela. Hayi inkosi yami nikhona abazalwane. Ayebese kwazi ukubona amaqhinga kaSathane, akwazi ukuphendula. Akwazi ukuma kungasamiki. Ngenxa ukuthi ungene kwi second session yokuhlangana noJesu. Usuhlanganela naye ukuthi manje ube kwi intimacy, ube kwi knowledge umazi, ungazi ngaye. Umuntu okuthiwa uJesu kusho ukuthi wazi ngaye. Kodwa yazana naye ke manje. Ube ne fellowship naye, nixoxe naye ke manje. Adlule kutheni uyisebenzi sakhe uJesu emehlweni akho, abone umngani wakhe, ube umngani kaJesu. Azakutshela into ezizayo ezingakenzeki. Ube nesikhathi naye, ungayikotshela yena uJesu emthandazweni kuphela, umvumele naye akutshele. Kunibe kuyi dialogue noJesu. Umthandazo oyimonologue njalo uyahlupha ngoba kukhuluma wena wedwa. Uyayidinga idialogue kube simple futhi mawufika khona. Ungabe religious, ungabe sophisticated. Ungazama ukumimpress uJesu ngokuthandaza umthandazo sophisticated. Thandaza your heart out. Usekhona la endlini? Yes. Thandaza your heart out. Mtshele yonke into. Ungabikho into angayazi. Noma ke azi konke. Kodwa ukwazi ukuthi uNkulunkulu kufuneke kwengezwe ngokuthi azi ngokuthi umtshelile. Ukwazi kwakhe njengoNkulunkulu wazi yonke into, wazi ngisho inwele zakho ukuthi zingaki. Kodwa lithi iBhayibheli masiseni ukuswela kweni ngokukhuleka nokunxusa. Kusho ukuthi manje nenze authorization lapha esuka kini, ni authorize uNkulunkulu ukuthi ayezo intervene kuma affairs empilo yakho. Kunama steps uNkulunkulu angawathathi ungakasho lutho. Kunabantu abazoya esihogweni bethengiwe bafelwa esiphambanweni. Kodwa bayesihogweni ngoba abashongo lutho. Zange bamvume. Ingakho naye kwazi engakwazi ukubavuma phambi kwaBaba naphambi kweingilosi, zange bamvume. Amen. Wayisindaba. Mtshele konke. Mtshele nokuthi ushayeke kanjani ku COVID. Mtshele nento ze lockdown, ngalokho uyixoxa. Uphuza ngazi ikhofi. Tshela uJehova ukuthi ungishayile ulockdown. Ngizwa sokuphola uthando ngenxa yokwanda kokona. Ngizwa sekwehla ama degrees. Bengivuthe emoyeni ngehlile. Ukhulume naye. Umnike bonke umpumputhe bakho. Akezwe ukuthi hawu kanti usenje. No, akezwe usho njalo ngoba wazi yonke into, wazi into ozoyicabanga kusasa. Futhi ngesikhathi umtshela konke nenkinga zakho, uthola udumo ngoba uthi ngibize ngosuku lenhlupheko mina ngizokuphendula wena ungidumise.